esuhambe uyophinga nesono, udake utshwala, ubhema ugwayi, uqamba manga, uyafeba, uyabulala, unenzondo, awuxoleli, uhlabela amadimoni, ufaka iziphandla, uthi ngamkhetha kade uJesu, kepha uthatha amanzi ethiwa busisiwe uyochela ngawo uyogeza ngawo. Ufundisa kuphi uJesu lokho ke? Mbuze phela la ngumprofeti wakho wamanga phambi kwakho, wangambuzi, uyasaba. Sabi umuntu ngaphezulu kaNkulunkulu. Laba bathi ukutamasa emini kungukujabula. So abafundisi bamanga bathi bayizisihla bangcolisa izinsolo bayasoleka bezitika ekukhohliseni kwabo. Bazitika ngokunihola beniholela esolweni nihlezi nabo. Benamehlo agcwele ukuphinga. Begcwele ukuphinga emehlweni. Nangayeki